Namhlanje ke sibambu N2 siyobhekisa stereo yami uThandeka Khathi osevule iSakha Isizwe FM. This is a community radio station ekwazi ukuthi isize intsha yakulamalokisha KwaMakhutha, Illovu and Adams ukuthi kwazi ukuthuthukisa amakhonayo kwezokusakaza. Baningi abantu abathola ama-opportunities lana ama-presenter, ama-sports, abendaba, even nama-traffic akhona, even nama-intern ingane esuke sizofunda nazo siyayivumela zikwazi nazo ukuthi zizothola ulwazi bephindele ezikoleni. Ngenxa ukuthi ngisemncane ke abanye abantu ke bebengangithatha yabo serious ngokuthi yabo content engizoyenza, kodwa ke la kwiSakha Isizwe FM base banginika ke ithuba ukuthi ngiziveze ukuthi ngifuna ukuba yini. Kuyimali ukufundela nje ukwenza broadcasting, so la ICASA ifundiswa mahala. So iskill lesi kumele nawe ubone as opportunity yokuthi yini engcono ukuthola iskill kunokuhlala ekhaya ungenze lutho. Ngiyabonga kakhulu kwiSakha Isizwe FM ngethuba elihle kangaka ukuthi nathi sibe ingxenye ye movement enkulu kangaka kubaphathi bomsakazo bakwazi ukubesemukele noza kwethu bonke kusukela phezulu kwiboard kuza phansi kubasakazi. Siyabonga kakhulu. Siyadinga kakhulu ukuthi uhulumeni asibone, asibheke, asenzele kahle. Siyadinga kakhulu ngempela uxhaso ukuthi abasibonayo nenkampani nje enkulu ezikhona noma ezincane bakithi abangakwazi ukusisiza abasilekelele kakhulu umsakazo wethu uphakame. Siyafisa nathi ukuyibona sine frequency sikhuluma silalelwa iKZN yonke. Why not? Be sure to catch this episode on the 18th of March 1800 hours, and don't forget to like and subscribe to our YouTube channel Kabisa TV. Washa